Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu ngokusigcina. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngokusilonda ukuba sikwazi ukuphinda sihlangane namhlanje. Bangcwele uNkulunkulu wethu muhle uluthando. uNkulunkulu wethu uyasithanda. Kodwa nje ngingakusho ukuthi uyasilanda ngabanye ukuba sihambise ekhaya ezulwini. uNkulunkulu wethu uyasilanda ukuba sihambise ukuphumula. Ukulungela ukuhamba wena na? Ukulungele yini wena ukuhamba? Angidluleke lapho. Siye ezwini lethu lenkosi. Sikhumbuzana ukuthi namhlanje olwesine asisezuletha ama-voice notes, siletha ama-messages abhaliwe aqondene kuphela nokufaka umuntu ekhaya lezwi noma ngabe uyabhuka. Uma ubhuka ungabhuki nge-voice note, ngiyakuthiphisa. Uma ubhuka nge-voice note angiyilaleli until Monday. Ngesikhathi ngiyilalela usudlulwa abantu abaningi asebebhukile phambi kwakho ngoba wena ubhuka nge-voice note. Yebo, i-voice note iyashesha kodwa manje wena izokubambezela. Ngiyabonga. Besikhumbuzana nje ukuthi namhlanje siyagcina ngama-voice note. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo, sisondela kuwe ngalesi sikhathi, sisondela kuwe ngalomzuzu. Ngiyacela uNkulunkulu wami, ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu. Ukhulume Nkosi izwi lakho. Uzambule, ngikhulekela bonke abagulayo ukuthi ubaphilise. Ngithumela izwi lakhe elinamandla, izwi lakhe eliphilayo, izwi lakhe elibukhali ngaphezu kwenkembe eyisikanhlangothi zombili. Izwi lakhe lihlaba lahlukanise umnkantsha namalunga, umoya nomphefumulo. Izwi lakhe lahlulela imicabango nezizindla, akukho kusithekile okungekho bala. Ngilithumela njengokushilo kwiHubo 107 verse 20 ukuthi uthumela izwi lakho libaphilise. Ngiyacela ke uNkulunkulu wami nomusa, wonke umuntu ogulayo njengamanje olalele lo mkhuleko uyaphiliswa, uyaphiliswa, uyaphiliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Uyaphiliswa ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga ukuzwa ukuthi abaningi bayaphila ngale mkhuleko oye uthi Nkosi angikwenze ngesikhathi senkonzo, ngikhulekela abagulayo bayaphiliswa. Siyabonga ukuthi umsebenzi uyawenza, udumo luza kuwena. Nabagula emphefumulweni Nkosi baphilise, nabadinga induduzo beshiwe abathandiweyo obabo Nkosi baphilise. Sisondela kuwe ngalesi sikhathi, ngiyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Ngiyacela siye ezwini lakhe. BasePhilippi chapter 2 sibheke uverse 9 kuya kuverse 11. AbasePhilippi chapter 2 kufundeka ke kanje: ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke. Verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, awabangaphansi komhlaba. Verse 11, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Siyambonga kakhulu ngaleli gama. Siyambonga kakhulu ngalomkhuleko. Uyabona ukuthi igama lethu uJesu Kristu inkosi nomkhuleko ukuthi uvume ngomlomo ukuthi uJesu inkosi kuyinto eyodwa. Into eyodwa nje, akuhlukani. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi anike indodana yakhe igama elinamandla kangaka.
igama eliphilisa abagulayo, igama elixosha amadimoni, igama elivusa abantu abafileyo, igama elenza konke, ngoba igama likaJehova lingumphongolo namandla, olungileyo ubalekela kuwo lo mphongolo alondeke. Ngikhuluma ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Ayasiyeke lapha isidini siqhubeka khona izolo, sivule izwi lenkosi. Incwadi yokuqala kaPetro chapter 4 verse 12. Siqhubeke bathandekayo, ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilinge ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Verse 14, noma nithukwa ngenxa igama likaKristu nibusisiwe, ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Bese siya ku chapter 3 ka1 Peter, siqala verse 14, kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo ningakhathazeki, kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elikini. Kodwa kube ngobumnene nangokwesaba, nibe nonembezo omuhle, kuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. Izolo-ke sigxile kakhulu enkonzweni yokuthethelela, ngaze ngathinta umkhuleko kaJesu esesiphambanweni ethi baba bathethelele. Ngathinta indaba kaStefane ekhandwa ngamatshe. uNkulunkulu-ke ubeke lokhu sisakhuluma ngokuthethelelana. Incwadi kaMathewu chapter 18. Ngaphambi bangiye lapho ngifisa ukukubuza ukuthi uyazini ukuthi uma ungaxoleli izono obusizivumile ziyabuya na? Uma ungasathetheleli izono osuzivumile ziyabuya. Ake ngibeke kanje, uvuma izono zakho namhlanje uthethelelwe. Emva kweminyaka 2 noma 6 months or 2 months down the line, bese wena kuba nomuntu okuhlukumeza bese umbambela iqhubu. Uyazi yini ukuthi uma ungamthetheleli ziyabuya izono zakho na? Ake sibuke kuMathewu chapter 18. Siqala kuverse 23. Amazwi kaJesu uqobo lwakhe uthi, ngalokho umbuso wezulu ufaniswa nomuntu oyinkosi obethanda ukubalisana nezinceku zakhe. Kwathi eseqale ukubala kwalethwa kuye enye necala lamathalenta ayizinkulungwane eziyishumi. Ngiyaxolisa sengikhohliwe ukuthi inkulungwane eziyishumi zamathalenta yini, kodwa imali ebhekile over 1 million ngokwemali yanamhlanje. So-ke lo wayikweleta inkosi imali eningangako, kepha ingenalutho lenceku lokukhokha. Inkosi yayala ukuba kuthengiswe ngayo lenceku, nangomkayo, nangabantu abayo, nangakho konke nakho ukuze kukhokhelwe icala. Okwakuyothi sethengisiwe, still imali inganele ngoba ukho umphefumulo womuntu onevalue yemali. Verse 26. Ngalokho inceku yawa phansi yakhuleka kuyo inkosi yathi, ake ungibekezelele, ngiza kukhokhela konke. Ake ungibekezele. Yancenga. Ngoba kunezikhathi bazalwane ukudinga ukuthi uncenge. Yancenga le ndoda athi ngibekezelele. Ufuna ukudayisa ngami, umkami, izingane zami, ikho konke enginakho ukuze kukhokhelwe le mali. Ngiyacela ungibekezelele. Verse 27. Inkosi yaleyo nceku inesihe yayisikhulula yayithethelela icala. Yabona, wamthethelela, asho nanokuthi khokha, kodwa wamthethelela, lacishwa. The debt was written off. Lacishwa icala. Verse 28. Kepha kwathi isiphuma leyo nceku, yafumana enye izinceke ezikanye nayo enecala kuyo lawo denariyo abayikhulu. Yayibamba yayiklinya yathi khokha icala lakho. Yayibona le ndaba, ufika uvuma isono sakho, uNkulunkulu akuthethelele, uphume lapho uye kumuntu onesono nawe umshaye umklinye, uthi akakhokha isikweletu uma kuyisikweletu, into enjalo.
khona inceke kanye nayo yawa phansi incenga yathi ake ungibekezelele ngizakukhokhela. Usho amazwi akhulunywe uyena enkosini, ake ungibekezelele ngizokukhokhela. Kepha ayivumanga kodwa yayibambe yafaka etilongweni ize likhokhele lo cala. Kunoma amthethelele wambophisa wamfaka etilongweni aze akhokhele lo cala. Verse 31. Izinceke ezikanye nayo zathi ukubona okwenzekileyo zadabuka kakhulu. Zaya zabika enkosini yazo konke okwenzekileyo. Khona inkosi yayo yayibiza athi kuyo, nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Nga ungayihawukelanga yini inceke kanye nawe njengokuba nami ngikuhawukele na? Thethelela ukuze uthethelelwe. Nga ungamthethelelanga yini lo muntu ngoba nami bese ngikuthethelele na? Amazwi acisha afane nalawo. Nga ungayihawukelanga yini leyo nceku ngoba nawe busuhawukelwe na? Khona inkosi yayo yayibiza athi kuyo, nceku embi, lonke lelo cala ngikuthethelele lona ngokuba wangincenga. Nga ungayihawukelanga yini inceke kanye nawe njengokuba nami ngikuhawukele na? Verse 34. Inkosi yayo yayithukuthelela yayinikela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala layo. Inkosi yalivusa icala ebesimthethelele lona ngoba kamthethelelanga lowaya. Usungacabanga nawe ukuthi mayisefakwe etilongweni abahlangani nalo usiyabuza, hawu uboshelweni ke wena? Ngapha mina ngiboshwe uwena, nawe usula futhi. Uthini kuJesu mayisephetha? Ngifuna uyilalele kahle. Nga ungayithethelelanga yini, ungayihawukelanga yini leyo nceku ngoba nami ngikuhawukele na? Lithi izwi, inkosi yayo yathukuthela inikela kubaphathi betilongo izikhokhe lonke icala layo. Verse 35 osemqoka uthi, kanjalo naye ubaba osezulwini uyakwenza njalo kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube yilona loyo mfowabo. So le example le uthi uJesu nobaba osezulwini uyokwenza njalo. Ngamanye amagama umuya kumuntu, uma umuntu eza ngithini, uya kuNkulunkulu uyocela uxolo ekuthethelele esonweni sakho, bese wena umuntu umbambela igqubu okonayo, siyabuya isono sakho busuthethelelwe sona, zibuya zonke izono zakho ngoba wena awuthetheleli. Uthi uJesu noyihlo osezulwini uyokwenza njalo kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube yilona loyo umfowabo. Siyabona ukuthi ngiqhamuka mangithi isono siyabuya. Thethelela mntaka baba. Ngoba ungathetheleli isono sizobuya. Uthi Matthew chapter 6 verse 12, usithethelela amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Kusho ukuthi inkosi ngithethelele uma nami ngithethelela. Ngithethelele ngendlela efanayo nami ngithethelela ngayo. Uma wako ukhuleka umkhuleko wenkosi, utshela uNkulunkulu ukuthi akakuthethelele ngendlela efanayo the same way nawe uthethelela ngayo. Athi verse 14 kaMathewu 6, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noyihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Verse 15, kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noyihlo akayikunthethelela iziphambeko zenu. Useyibona le ndaba? Usuyile wena wathethelelwa, kodwa usafuna ukuthethelela umuntu okonayo, ziyabuya nawe zakhe izona. Zingake sezabuya. Yabona ukuthi indaba ushaya ndawonye kumoya. Yabona ukuthi indaba ungayiphambili. Ushaya ndawonye nje kumoya ngoba uthetheleli. Uyagijima ngapha uvuma izono zakho, usuzibhale nokuzibhala une-appointment, kodwa kunalo muntu onegqubu nayo. Uyadlala nje mntaka baba. Bazothi bethola umusa abadlulayo emhlabeni bene-appointment kodwa bengalitholanga ithuba lokuvuma izono, uNkulunkulu ebenzela umusa bengena ezulwini. Wena ngoba unegqubu, ukubhala kwakhe izono ngeke kukusize. Ukuba nayo appointment kwakho ngeke kukusize. Thethelela ukuze nawe uthethelelwe. Usithethelela amacala ethu
njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kithi. Ngamanye amagama sitshela uNkulunkulu ukuthi akenze ngendlela efanayo. Uma ngithethelela kodwa ngingakhohlwa, noNkulunkulu uzokuthethelela angakhohlwa. And uma ingakhohliweke kusho ukuthi uyesihogweni wena, ngoba phela ukhohliwe. Aliphele lolu limi ukuthi ngizokuthethelela kodwa ngeke ngikhohlwe. Yini yona leyo? Ufuna na uNkulunkulu akuthethelele kodwa angakhohlwa? Bazalwana, ke simkhonzeni ngeqiniso, sihambe ngomoya, siholwe umoya. Oholo umoya kaNkulunkulu ubethele inyama yakhe esiphambanweni, ubethele nokuhuheka nenkani kwesiphambanweni. Ake siholwe umoya. Oholo umoya ubethele ngisho amagqubu, unenhliziyo ebunene ngoba uholwa umoya kaNkulunkulu. Uthi uJesu kuMatthew chapter 11 verse 28-30, wenina nonke enikhathele nenisindwayo, wozani kimi ngizoniphumuza. Ijoka lami lilula nomthwalo wami awunzima. Abesezothi, fundani kimi, ngoba mina ngimnene ngenhliziyo. Yiba mnene ngenhliziyo mntaka baba. Yiba mnene, uthethelele. Uma ungathetheleli, izono zakho obuso ucabanga ukuthi uthethelelwe zona zizobuya. Masikhuleke simbonge uNkulunkulu ngezwi. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, ngisondela kuwe ngalesikhathi ngalomzuzu. Siyabonga, siyakuthanda. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Dumo lonke lungolwakho. Busisa lona loyo lalela inkonzo, sithethelele ukuze nathi sithethelelwe. Sibathethelele, singababambela amagqubu. Uma sinensolo nomunye sibathethelele. Siyabonga ngoJesu osithandayo, uJesu KRISTU inkosi. Amen. Bangcwele ubaba uNsibande uvalelisayo uthi uJesu KRISTU inkosi.